Bafowethu, ngicela ukudlulisa udaba olubalulekile lapha. Yize ngesiyena umuntu mhlampe okwazi ukubeka udaba ngendlela okuyiyona yona. Kodwa nje ngizozama ngoba mina ngumuntu oyijwayelele imitalabho, amancoko. Angijwayele ukuba serious kodwa ngizozama bafowethu, yabona. So bafowethu, ngiyaxolisa lapha kubaphathi babhuti Khuzani. Ngiphinde ngixolise nakuyena ubhuti Khuzani ngokuthi ngimtalabhe noma ngokuthi mhlampe ngimtalabhe abalandeli bakhe. Kube naleyo mpikiswano leyo yokuthi hhayi iqhawe lakho liyabheda, iqhawe lakho liyabheda, yabo into enjengaleyo yabo. Ngiyaxolisa bafowethu, mina ngisuke ngiyishayela nje amancoko, ayikho into etheni. Ngisuke ngingathunywe umuntu futhi, yabo, ngisuke ngiyiqhubela nje umtalabho womaskandi. Ngiphinde ngixolise nasey'nduneni zabhuti Khuzani. Bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiphinde ngixolise nanakubalandeli aba-serious babhuti Khuzani. Bafowethu, ngiyaxolisa. Ngiphinde ngizoxolisa nakubalandeli abangenasidingo. Bafowethu, ngiyaxolisa kakhulu, yabo, ngiyaxolisa kakhulu ngokuthi mhlampe ngincokole uma ukuthi khona engike ngikusho kumavidiyo ami nikubone engazuthi kuweyisa noma ngumfana odlebelekile. So bafowethu, ngiyaxolisa, mina ngisuke ngiyiqhubela nje umtalabho womaskandi. Okwenza ngixolise-ke ukuthi angifuni ukuba yixoki. Sengifonelwe abantu abaningi abahlukahlukene, yabo. Ngingafonelwa imfucuza nje mhlampe yabalandeli noma ngifonelwa abantu nje abangathini. Abantu aba-serious nami engakaze ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga bangangifonela, yabona. Kodwa sebengifonelile bekhuluma ngokuhlukahlukana kwabo. Abanye bengifonela ngibeze ukuthi baphise okuthoyilethe, yabo. Kepha ngoba mina angisiyena lo mfana enisuke nimbona la efonini. Ngumfana mina oxolisa usambingelelo, yabona. Nginele ngibokuxolisa bese beyawavala amasithi, yabo, bayeke ukuthoyiletha ngibezwe kodwa ukuthi kahle kahle bebephisiwe, yabona. So bafowethu, ngizoxolisa kakhulu, angisiyena lo mfana mhlampe ningibuka njengaye mhlampe odlebelekile. Ngingumfana nje ozilungele futhi-ke sengiyaphuma kulezi zinto zamaskandi okwangempela okuserious. Yingakho ngingafuni ukushiya ngihliphizile. Yingakho ngingafuni ukushiya kunomuntu oyothi uma engibona ngelinye ilanga ethi nangu lo mfana odelelayo, yabo, ngoba bengisuke ngiyidlalela mina, yabo. Kodwa nje bafowethu, ngithi yobe kuleyo ndawo leyo bese ngiphinda ngikhuza nabafowethu laba basaqhuba umtalabho. Bafowethu, iyekeni leyo nto leyo, yabo, iyekeni ngoba nizolimala ngendlela engaqondakali. Njengoba ngimtshela ngithi mina ngifonelwa abantu abahlukahlukene, abanye bethi siyale, abanye bethi siyale, yabo. Ngesimo sokuthi mina ngizwana nobuxoki, angifuni ukuzithola sengixokiza noma ngizithole sengincetheza. Ngumfana ohloniphayo kodwa ngifuna ukuyithola sengincetheza ngendlela engingayiqondi, yabo. So ngikhethe ukuphuma kuyona yonke le nto le, yabona. So nani ngiyanithiphisa ukuthi phumani kule nto le ngoba nizongena ekulimaleni, isikakhulukazi nina abalandeli begcokama bafowethu. Asililandeleni igcokama kodwa ngiyanithiphisa ukuthi anizolinyazwa yilabalandeli enibabona beposta la, nezwe. Bekhomenta bethi bazonidubula. Anizolinyazwa yilabo balandeli labo. Nizolinyazwa abantu abazobuya bezokhala kanye nathi la. Nizolinyazwa abantu abazobuya bezokhala kanye nemindeni yabo, nezwe. Anizolinyazwa imfucuza leni ibona icomment, nezwe. Nizolinyazwa abantu aba-serious, yabo. Njengoba ngimtshela ngithi mina sengifonelwa abantu inqwaba, yabo. Hayi labantu enibalindele nina noma enibacabangayo ukuthi kumele ngabe mhlawumbe ngifonelwe yibona abalandeli laba. Ngifonelwa abantu aba-serious engeke ngize ngibashe amagama abo. So bafowethu, konke nikukhuluma ngemlomo yenu uqapheleni. Mina njengoba ngithi ngiyaphuma kule nto, ngisafuna ukuyilungisela impilo yami, hayi ngoba ngisaba noma ngoba ngisaba ukufa. Yena ukufa ngeke uze ukubalekele, ngibalekela ukuncetheza. Ngibalekela ukuncetheza, iyona nto engeke ngize ngikwazi ukuyenza, nokuxokiza, nokuyishaya emuva ngiyishaye phambili. Njengoba ngisho ngithi bahlukene phakathi, yabo. Benze ngathi bayazwana kodwa futhi manje uyabona abazwani, bahlukene phakathi. Abanye bathi siyale, abanye bathi siyale. So bafowethu, ngiyabonga kakhulu kodwa inhloso yami kakhulu ngale video bekukuveza ukuthi bhuti Khuzani angikuzondi nakancane. Ngisuke nje ngiyincokolela ngoba ngiyilandelela igcokama elisha nomculo wakho futhi ngiyawulalela, hhayi ukuthi angiwulaleli njengoba ngisuke ngikhuluma la ukuthi hayi. Ngisuke nje ngiyiqophisanela nabalandeli. So bafowethu, sengiphumile kulezi zinto. Uma ukuthi ngilandela igcokama ngizolilandela nje ngendlela. Ngiyabonga.